Ungikhona Development Center banama-course alandelayo: ama-cleaning detergents course, i-baking course, i-catering course, i-security course. Wonke lama course bawenza nje ngamanani aphansi, kodwa ama-cleaning detergents wenza nje ngo-350 rand. Uthole ama-product awu-10, ama-body lotion, ama-bleach, ama-handy lotion, ama-washing powder, ama-standard liquid, nokunye nje kuningi. Kodwa nje uma ufuna ukwazi kabanzi bathinte kulezi namba esengizishilo ngezansi, uzothola konke okudingayo. Phuthuma. Isibani Solwazi TV channel sitholakala ku-071 7568 692. Inamba Isibani Solwazi TV channel 071 7568 692. Sicela nje usubscribe, ushare, uphinde ucommente kule channel. Sizobonga kakhulu. Sithi nje ayede. Idanone le. Azoyifaka akeke ingeke shubi ngeke ingeke. Okay, yazi ukwenza njani? Sika le Sikela. Uyisikela uyifaka ubishubi. faka uplastic. Yeah. Yazi mangifaka ze They test. Uyasebenza yo. Yo. Ayo. Lalelani nginitshele ke izaba isimanga salensipho. Angathi kombi. Yeah. Sondela ngeke ayinankinga ayinabungozi. Thatha lento ayinabungozi. Iyaphileka. Yabona uyifaka nje uqedile. Into engifunayo ngicela manje ningitholele induku yokugoqoza ke manje yabo. Ethanda ukuba ngiphini lama ngiphathanga. Noma ningayikha nje lapha lokuyindukwana nje ukuthi sigoqoze. Into eba ukuthi ngiyifake manje nizoyibona ngizothi nini ukuthi izobe sithatha lokushop. All ama products they are best ukuwasebenzisa eseke alala. Oh, into esisusile kulo 20 liters sisuse u5 liter wamanzi. Sisuse 5 liters. Sasesithatha u5 liter wehypo sawuqulela phakathi. Sino 20 liter wehype. Sinjelile nalo uhamba kancane 20 liter. Indaba saphumela eminyango nethi kuze kaphetha uzobonakala labese kuthiwa shintukani. Hayi khona. Ngeke ungcolile vele lo. Lanjiwe manje. Ngabe yebo. Oh ke. Nathi indawo musumngenela ngeke uzongivula la Yazi utheni ngizwile kusabisa. hayibo Ukuthetha ungafuna uxole. hayibo Vele hayi ngiyambuka ukuthi wabona ngathi impama la. Wabona ukuthi ngathi impama la ngizodibana nempama la. Ivakasha cabanga uzoyithola ivakashela impama. Ingezi nakuwe ukuthi sizohahla. Yabona nje esakhulumisa ayisingakho.